ngoba bangiguqeli phansi mabeletha ukudla. Ufuna ngikuguqele? Yebo makoti wakithi ngifuna nje mangabe ungilethela ukudla uguqe phansi angingene e-restaurant ngoba bangihloniphi bavele bakulethe. Ngoba phela wena uyinkosi wena. Kumele bakuhloniphe ngendlela. Makoti wakithi ngiyokhipha zonke iy'nkomo ngiyokulobola nenja yakho. Engaki. Zonke oyofuna ngizokulobola nenja yakho leyo ojwayele ukuhamba nayo emotweni. Uzokulobola nomgodi wakho. Nenja yakho impela ngikufuna konke mangabe uyathakatha nemfene yakho ngizokulobola nje uze nako konke. Yazi ngathi ukhuluma ngale ngoma kaMbongeni Ngema. Ukuthi ngidlise lo muthi, lese lo muthi ngizozidlisa mina, ungabi nenkinga yoza nayo. Nami impela ngifuni bangikhiphisa idliso mangabe senginawe ngiphinde ngidle inyamgwenya. Usile yazi ngathi yasekhaya. Oh, sorry. No idea what you're So good. You really need to go to, yeah, because I can't help you here. This is Big Zulu. I don't know if he's